Kutuza. Masimo boy. Sabonana ngimingelele namukelele channel Maswiti Media Production. Uma ngabe uyaqala ukufika ngiyacela ukuthi ungenze iqiniso ucofa subscribe maqhaqa ubale video ushaye like bese uyakhomenta lolu daba namhlanje. Nkanza kwethu naba abantu beqedana nango Handsome Kutuza ezama ukubulala ingane encane ngenduku ezama ukubulala ke uSamkelo Shezi ngenduku lapha kwaMayimayi. Thina ke bese sitshela ukuthi ke lempi yabo ungumdlalo bese sitshela ukuthi nje kuyadlalwa umdlalo ke wama influencers kanti abantu sebezonana ngempela nje ngenxa yamantombazane. Phela ke uSamkelo Shezi uyibhalele yena ke ipost emema ke uKutuza ethi ke uzwile ukuthi isegoli naye ke ukaMayimayi akeze la lomfana bezobhekana. Hawu nangempela ke wafika uKutuza ke kodwa ke ngicela ukuthi uyibonele wena ukuthi ke ifike ke iyenzeka kanjani le ndaba. Mangabe usuqedile ke ngicela ukuthi ungenzele iqiniso ucofa subscribe. Ngiyabonga. Handsome Kutuza. Masimo boy. Masimo ntwana. Amasimba boy. Alifika ngentombi umthinta phezulu. Alifika. Asisabe. Handsome Kutuza. Asisa up. Hayi basule serious phezulu umthinta. Ngentombi phezulu. Phezulu umthinta. Hayi boy. Aleyo Kutuza. Amasimba boy. Amasimba ntwana. Kuse. Mina nje mina nje Masimo Kutuza yama lapho ngicela le video le uyiposta le video A few moments later.